amandla esincanakazana, amandla esincanakazana. Kunamandla engonyama aqashe kwesifazane oyisincanakazana. Uyawazi amandla kaSamsoni indodana kaManowa eBhayibhelini eyabamba ingonyama yayidabula umlomo ababantu abazalutho. Uyawazi amandla esilwane idinosaur yasezinganekwaneni zasemandulo uma uvodloza ohamba kuzamazame umhlaba kudilike izindonga kuphume imphefumulo kwaphuke nezinhliziyo imbala. Kunamandla engonyama aqashe kwesifazane esincanakazana. Uyawazi amandla kaSamsoni indodana kaManowa eBhayibhelini eyabamba ingonyama yayidabula umlomo. Hayi angizwa ikhuluma ngesincanakazana intombi kababa esho ngezinkopheza ezikhotha isibhakabhaka exwayiza ingaqedi esho ngamakha aya banokusho endebe zawo zithothomele zichitha amafutha esikhumba sawo sikushelele sibuhle kwesomntwana esazi isikhumba leso. Kunamandla engonyama aqasha kwesifazane oyisincanakazana. Amandla esincanakazana avusa amandla endoda eyayinawo ebusheni bayo. Lapho khona insizwa yayigijima kuze kukhale intombi ithi kanti ngiyabulawa yini. Hayi njengoba indoda isigadla kanye sephuka isilele zwi ihudula ikhumba. Amandla aqedwe isincanakazana ehotela likanokusho lapho khona unkosikazi engakaze angene nakanye. Uma eke wathi ucela ukukhishwa ukhunjuzwa ngokubiza kwesakane empuphu nokondliwa kwezingane. Kunamandla obuqili nobuhlakani bukaChalide obusendombeni esincanakazana. Isincanakazana sithula sithi du uma ngena ucingo kankosikazi. Silokhu singidlalisa ngolimi endlebeni ngizwe kugijima igazi bese ngihleka ngedwa. Ajabula unkosikazi nale ethi ngihleka naye kanti lutho ushaye phansi lwathuna. Ngithi bese ngefuzela ubala abuza unkosikazi ubugijima yini baba nami bese ngifunda kwezami ukuthi hayi ngizokaliwa phela namhlanje. Bese ngisuka embhedeni lapho sengikhohlwe nawo kwembatha ngishange suthi yesele le umkami angayazi nangamehlo engangiphela inkonzo ekhaya ngifaka ngokumnyama. Kunamandla kunephimbo elimtoti nelobuzwilili elikowesimame oyisincanakazana. Ngephimbo nje ocingweni sihlela indawo yokuhlangana ngamehla ngqondo ngimkhumula ngimgqokise bese ziyafohla kimi. Uma sisuka e-reception sesibheke egunjini lokulala sihamba sibambele ngezandla simoyizela kuphela sijahe phambili engekho bheke omunye. Umnyango nguvula ncimezile sihlangene ngendebe zomlomo singena sihlehla nyova iphama ihamba isale endleleni nasemaphasage. Kunamandla ubudlova lokho okuthandekayo obukwesinawo esincanakazana. Uthayi wami usaluvele kancane eminyango bantu esivalo ngokuphazima kweso usuke esehambazi enjengoba ekadezana icathulo sikhumula sakuyikhahlela ihlakazeke nendlu yonke ngizokula ibhluku sekungikhuma emaqakaleni ngihambe phakathi ngenyawo enganikhona unkosikazi ekhawuzo washo. Kunamandla kaMayibuthe asheshisa okonyazi akwesimama oyisincanakazana. Umbethe ujika ube kude bese ngathi uphesheya kwayilwandle yonke into iphelele zindongeni emakhabetheni phezulu kwamatafula ngisho naphezu kwesitofu ekitchen imbala. Nginenhlanhla ngoba ngaze ngisho angazi ukuthi ngishiswe yini unkosikazi. Nginenhlanhla ngoba ngaze ngisho angazi ukuthi ngishiswe yini unkosikazi. Engaphethe isibhamu ungikhuthuza ukwedlula isigelekeqe esidala. Ugqoka mina kusukela ematheni onyawo kuye kuyoshaya ekhakhayini ekhaya. Ngibala wena makhala kuphina uphathayo wena moto ahamba ngayo ngisho nendlu ahlala kuyo imbala ukhuluma kanye akaphindi kabili. Kunamandla obusela nobuqili bukaChalide kaMgcololo. Uyamazi uvuma zonke uyebo baba ongangiphikisi ongangithethisi nongangiqulisa imaqala nongathini ngisho nocingo lwami uthinta mina nje elokhu engidlalisa njengengane ngizwe kugijima igazi.
kancane ngisukume manje bikumhlangano futhi uma unkosikazi nginikele khona ubusuku uba kufishane engathi angaze ngibone ngithuka sengiphapha mekusengsekusile ekhaya samofika sengibika ibiba nemuzi uzothi unkosikazi wathi uzogana phela nkosami useyobekezela nawo mangama kunobuhle okubabasekayo okusentombini esinqalakazana isho ngemlenze yawo ethi ngibuke ebhuti ungangabazi iyayazi nenqephu ethambisa inhliziyo yami iyalazi nenxeba kuhle kweyinsizwa ezihlaba emcimbini emikhulu emakhaya inxeba elingenza ngembathe izembatho zenkonzo ukuphazima kweso engangipheleke inkonzo ayinasikhathi nansimbi ingena noma ngabe ikuphi noma ngabe yinini ngisho nasemotweni imbala eceleni komgwaqo egarage kuyiparking ngabala kushonila kunamandla esilwane akwesimame kwesinqalakazana unamandla okuthwala izindodla ngezindodlakazi zezifo zocansi unamandla okuthwala izindodla ngezindodlakazi zezifo zocansi afike azozithi khasa phezukwami nami ngithathe okungamandla ami ngidlulisele kunkosikazi engangiphela indoda ayisebenzela ekhaya konke ekuthola ekuhambeni ikutholela umndeni wayo amandla kaSamsoni siwabona uma seqashuka amafindo omshado kudabuke izitifiketi zomshado ziphenduke izicucu ngezicucukazi zamaphepha kuhlakazeke imizi yabanumzana ibhekuze lephepho zeyivuvuvu ungabe indaba zalutho kunamandla obusela phambi kwesimame wesinqalakazana amandla amenza ngikwazi ukuthi manginaye ngimvele sonke isifuba sami bese ngikhululeka njengengane kepha ekhaya ngingahlaliseki ngethuka izanya ngonakele lutho makhala ucingo lwami ngigxume eqala ngiliphendule unkosikazi akakwazi ukubamba ucingo lwami aliphendule lingabaxoshwe zinkulu